Yeah, uzoyithola India launch uyagcotshwa. Sho mina Sicobizwe kaMasibumbane. kunocwaningo mfethu la oluvelayo oluthi abantu cishe 25% wemholo yabo bawaste kuma-data kuma-social angingasazi nje mhlampe ekutheni bangena kwini kodwa ke kuyavela ukuthi ngathi ama-data bamosha 25% wemholo yabo mawucabanga lo 25% ngabe ngokubona kwakho mncane na noma ubona wena umkhulu. No, mkhulu kakhulu TP ukuthi ke njengoba uke waveza phambilini ngikulalele ukhuluma ukuthi impilo yabantu kakhulukazi abaphila la emhlabeni njengamanje sirelaye kakhulu kuona ama social media noma sencike kakhulu kuyona i-social media. Abanye basesha ngokwemsebenzi abayenzayo, abanye for entertainment bangena ku Facebook now and then ezinye ke izinto ezenza ukuthi bechithe kakhulu ama data. Thina ke sisebenza ngawo, mina nje ngiyakusho ukuthi ngenyanga kufuna ngibe ne1 gigabyte wama data ukuze ngikwazi ukuthi ngi-update abalaleli ukuthi kwenzekani kuma programs esiwenza zonke lezo zinto nokusesha nje information engiyidinga for ezinye izinto. So nje ngibangala abantu mabechitha imali engaka for internet. Kanti ngibuka la mfethu enkundleni zokuxhumana abanye babalaleli bekhwezi bayaposta nakhona baveza nabo utenga kubeke bawista kanjani. Sinentokazi lapha uMandisa Unzo uthi yena uthenga ama data 100 megabytes uthenga ngo13 rand each and every day, not inyanga. And ngase sengimbuza ukuthi mawubala enyangeni icishe malini leyo, uthi 403 rand ngenyanga. 403 rand mawuthi uyabheka yabona ukuthi imali eningi kanjani leyo. Sure. Kusho 500 rand okukhomba kona ukuthi lo muntu ngempela uyayisebenzisa internet. And omunye ophakamisene naye osiphakanyiswa hlangoza uthi iqiniso leli lika 35% kodwa uthi hayi ngeke, hayi ngathi umuncane 35%, uthi maybe u75% wemholo esuwaste kuma data. Uthi yena at least uyathenga 50 megabytes ngo5 rand nje umlasta for 3 days. Aziphi leyo network? Iyiphi leyo network nokuthi ifone cishe mhlambe nohlobo ifone ayisebenzisayo because mawubheka o Nokia X2 abafana nama Android mfowethu hayi iyawuza ama data idlala. Kunensizwa futhi uAndile Slova Mfokambatha uthi naye iqiniso leli, uthi simosha kakhulu kuma data mfethu. Uthi yena ke I think he's the only guy osasebenzisa iBlackberry because ukhala ke BIS yena. Kube khona uThobelani Nkwanyana uthi yena uthenga awa 29 rand awu100, uthi cha kuyiqiniso ukuthi simosha kakhulu imali. Kube khona uLindo uThoni Mfokamsomi uthi yena uspenda 999 rand on data each and every month. This is 1,000 rand kushuthi 999 rand kushuthi ubuye enze eminye imisebenzi ngaphandle nje kokuthetha kuphela. Indoda ke le ngempela cishe enama business athize. Uthothi mhlambe uyangena TP usend ama emails wenza yonke lento. Cishe ikona okwenza ukuthi edla ama data kangaka. Thina masithi siphatha